Yebo, sanibonani. Ninjani niyaphila? Sithambe niyaphila. Mfowami Khonzeni Bingelelayo. Sekuntambama manje. Siyabonga kakhulu guys. Nginamukela nonke ngamukele ngokukhethekile ama-new subscribers to this channel nama-new followers. Ngiyanibonga kakhulu. Ngicela bonke abangasubscribe basubscribe, abangafollow bafollowe kule channel siyikhule siye phambili. Thank you so much guys. Thank you so much. Bengithembisile izolo ukuthi ngizobuya namhlanje la ngizokhuluma ngendaba yePhalaphala. Njengoba sizwile ukuthi inkantolo yomthethosisekelo isisikhiphile istatement noma impendulo embuzweni owabuzwa i-EFF ukuthi iphuma nini le judgment. Yasho inkantolo yomthethosisekelo ukuthi angeke iziphele inyanga ingaphumi le judgment. Sho ukuthi sekuseduze kakhulu. Uzokhumbula ukuthi sesilinde isikhathi eside kakhulu, more than a year. Uyayizwa leyo nto, more than a year silinde i-court judgment ukuthi iphume e-Constitutional Court. Kuwumlando-ke lo, kuyaqala ukwenzeka ngendlela engizwa ngayo ukuthi inkantolo yomthethosisekelo ihlala isikhathi eside kangaka ingakhiphi i-judgment kwi-case ebaluleke kangaka ethinta umuntu owu-president we-country. Lokho nje kukodwa kufanele ukuthi kukwenze ucabange ujule ukuthi yini engenza inkantolo yomthethosisekelo ihluleke ukuthatha i-decision ngo-president kuze kuphele unyaka namalanga. Awucabangisise lokho nje kukodwa ukujula. Mina mangiyicabanga lento ngihleli la ingenza ngibone ukuthi le ndaba le kahle kahle yokuthi inkantolo yomthethosisekelo ikhiphe isinqumo kulo daba oluthinta uPresident Ramaphosa. Lamajaji aye afuna ukuzinika isikhathi ngombono wami ukuthi abuke ama-options than ukubuka umthetho. Ukubuka ama-options ukuthi angamkhipha kanjani upresident phambili noma angamkhulula kanjani upresident kule nto le okuwukuthi kufanele nakanjani imbambe imfake ejele. Ngicabanga ukuthi mina umbono wami njalo le ngiwushona. Ngicabanga ukuthi le nkantolo ibilokhu izama nje iy'ndlela zokuthi izosiphendula kanjani siyi-country, isenze sicabange ngenye indlela ngalo daba lwasePhalaphala. But-ke before ngiye kude ake ngingene kuyo kancane le ndaba. Uzokhumbula njengoba sesike sasho ukuthi i-EFF nephathi kababa uVuyo Zungula, ATM, ibona kakhulu abaloku beyiphushile le ndaba yePhalaphala belekelelwa kamaphathi afana nabo o-MK Party. But kulokhu i-EFF ehamba phambili kule ndaba yase-Constitutional Court futhi bilokhu ilandelela no-Chief Justice uMandisamaya okuyena njengamanje uphethe enkantolo yomthethosisekelo. Ilokhu imbuzo njalo i-EFF ukuthi uyikhipha nini le judgment. Kanjalo ne-ATM ibilokhu ibelesele ithi uyikhipha nini le judgment. Ne-MK Party bilokhu imemeze njalo ithi niyikhipha nini le judgment lapho e-Constitutional Court. So-ke manje kasaphendulile-ke amajaji ase-Constitutional Court njengoba sengishilo ukuthi bathi i-judgment iyeza within a month. Mhlawumbe nje ubuyele emva kancane kuzokhumbuleka ukuthi kwatholakala imali la eyayifihlwe kuboSofa eplazini lika-President Ramaphosa iPhalaphala. Le mali ibalelwa lapha kubo $580,000 US. Angazi mangabe isibuyisa ngokwamarenda la South Africa ibalelwa lapha kubo 8 million rand somewhere lapho.
okuwukuthi eSouth Africa uma ngabe umuntu ezoba nemali enkulu engangale, especially nje ngeke ngize ngibe nemali engango-100,000 endlini yami, kufanele ukuthi ngiyo-declare-a noma ngiyokubika kwa-SARS noma kwi-Reserve Bank ukuthi nginemali engaka enginayo endlini yami, ukuze kukhone kwenziwa izinto zomthetho ngaleyo mali leyo. But la ku-president wethu osiphethe uCyril Ramaphosa kwaba namamiliyoni atholakala endlini yakhe, and kufanele ukunake lokho engizokusho manje. Le mali yayingekho kwi-safe. Siyazi ukuthi imali uma ngabe isendlini yomuntu ivame ukuhlala kwi-safe, angithi endaweni ephephile, but le yatholakala kubomatrasi, yatshontshwa kubomatrasi, ibonwa isisebenzi le mali lapha kubomatrasi masiklini endlini. Yasibikela abanye iy'hlobo zayo, yathi kunemali engiyibone inqwaba lapha emasofeni kaPresident Ramaphosa ePhalaphala. Beza-ke laba bafike bayitshontsha le mali, sekuwumlando lo. But ngifuna sibuke lokuthi yini eyayingenza upresident we-country iSouth Africa ukuthi afihle imali engaka kubosofa angayifaki ku-safe. Uyazi mos ukuthi uma ngabe kuthiwa kuyagaselwa emzini, amaphoyisa azokwenza uphenyo and all that, azabe nanegunya lokuthi ayofika ngisho ku-safe endaweni ephephile le ekuthiwa i-safe, ukuhlola ukuthi yini elapha ebekwe lapha. Siye sakubona kureyidwa emzini yabo Khethi Matlala nabanye, ama-safe ayavulwa ku-check-we yonke into, sikubonile bo-Kelvin Mathibeli. So uyabona ukuthi le nto yayiplenwe kahle le yasePhalaphala, ukuthi vele noma ngathiwa amaphoyisa ayafika kube nzima ukuthi kutholakale le mali. Kwakuyinhloso nje. UPresident Ramaphosa-ke mayechaza uchaza ngendlela eningi ukuthi le mali lena kungamanga ukuthi yayilesamba okukhulunywa ngaso ukuthi leyo mali leyo enkulu ngaleyo ndlela leyo, futhi uthi le mali le yena wayeyithola ngokudayisa iy'lwane zakhe ePhalaphala. Siyakwazi-ke lokho, but ngizama nje ukuthi sithi ukubheka i-background kancane yale ndaba. Sizokhumbula-ke ukuthi iPhalamende labe selisungula ikomiti, ikomiti elaliholwa u-former Chief Justice ubaba uSandile Ngcobo, owakwaphatha yona i-Constitutional Court. Walihlola lolu daba, uyayizwa le ndaba, walihlola lolu daba, walibukisisa besebenzisana nabanye basePhalamende, balihlola balibuka lolu daba, baphuma nombiko ekugcineni othi the president has a case to answer. Uyayizwa leyo nto? Kusho ukuthi uPresident Ramaphosa kunento okufanele ayichaze, aphendule isizwe ngalo daba lwemali eyatholakala ePhalaphala. Mangabe-ke i-report ithi the president has a case to answer, it tells you ukuthi laphiyana bafike bathola lento okuthiwa prima facie evidence. Kusho ukuthi bathola ubufakazi obukhulu abangabusebenzisa lapha ukuthi angaze mhlawumbe ayovulelwa necala. Kusho ukuthi kukhona into e-wrong, khona imithetho ayiphula uPresident Ramaphosa okufanele ukuthi aphendule kule ndaba le yasePhalaphala. And kusho nje into efana nale yenzeka siyibona kuboMadlanga Commission. Siyezwa ukuthi kuyaphenywa laphiyana bakutholakala ubufakazi ukuthi nangempela lento esolwayo inabo ubufakazi obubambekayo. Vele bese labo bantu bayiswa kumaphoyisa kuthiwa bachajwe. Nala kwakufanele kwenzeke into efanayo kuPhalaphala. Ngokusho kwe-report kaJaji uSandile Ngcobo, azange akusho ngokuqondile ukuthi upresident kumele achajwe, cha. Azange akusho ngokuqondile ukuthi upresident kumele avulelwe icala, cha. Kodwa i-report le yathi the president has a case to answer, which means uRamaphosa bekufanele ahlaliswe phansi, abuzwe imibuzo, kujulwe ngalolu daba lwasePhalaphala. Uyayibona? Mangabe ehluleka ukuyiphendula ngendlela ecacile negculisayo, afakwe emaphoyiseni, achajwe. Akwenzakalanga-ke lokho. Uyayibona? I-EFF
namanye amaqembe eParliament bafaka lento ebizwa ngevote of no confidence o-ATM njalo nje amaphathi nje amaningi eParliament ahlangana avota ngalolu daba eParliament. I-ANC yamvikela uPresident Ramaphosa, yamvikela ngoba yazi phela ukuthi vele i-ANC igcwele eParliament. Bema ndawonye bathi siyamvikela, ayikho into okumele ayoyiphendula. Yayizwa leyo nto. Kodwa ujaji noma uformer Chief Justice uNgcobo wayitheni, uPresident Ramaphosa has a case to answer, kumele aphendule. I-ANC yathini? Yathi siyamvikela, ayikho into okumele ayoyiphendula. Uyayizwa leyo nto. So i-ANC yamprotecta-ke ngaleyo ndlela, yingakho namanje sila sikhona khona waprotectwa i-ANC yamvikela, namanje futhi i-ANC samvikela. Shothi i-ANC ibeka yena uPresident Ramaphosa kuqala than i-country kulolu daba lolu. So iyenzani-ke i-EFF yathatha lolu daba yalisa-ke enkantolo, njengoba nje manje lisenkantolo yomthethosisekelo, lwalifakwe i-EFF. Ayizwa leyo nto. Isekelwa ngamaqembu afana no-ATM njalo njalo. So-ke sesilinde unyaka, uyayibona, kanti uma ukhumbula kahle uformer Chief Justice noma lo wayewaphatha i-Constitutional Court ubaba uJustice Mogoeng wake wathi ngokomthetho izinkantolo zase-South Africa kufanele ukuthi makuthiwa zi-late ukukhipha i-judgment noma zi-late ukukhipha isahlulelo, kufanele kube at least 3 months. 3. Kodwa le judgment le ye-Constitutional Court, inkantolo enkulu kunazo zonke izinkantolo e-South Africa, ithathe more than a year ukuthi ikhiphe i-judgment. Le nkantolo yomthethosisekelo umbuzo uthi ibeka siphi isibonelo kwezinye izinkantolo ezikhona e-South Africa? Ibeka siphi isibonelo ngama-judgment? Shothi nezinye izinkantolo fanele zirelaxe kuma-case a-serious, kuthathe isikhathi ukuthi kukhishwe ama-judgment ngoba nenkantolo enkulu kunazo zonke izinkantolo ephethe zonke izinkantolo ithatha isikhathi esingangonyaka ukuthi ikhiphe i-judgment. Isibonelo esibi lesi. Kumele sikuphawule lokho, sikuveze futhi ukuthi inkantolo yomthethosisekelo kahle kahle kumele ichazele izwe ngalolu daba lolu ukuthi kungani ithatha isikhathi eside kangaka ukuthi iphendule noma ikhiphe i-judgment kulolu daba lukababa uRamaphosa. Ngoba i-EFF mayifaka lolu daba yayifuna kucaciswe laphana ukuthi ingabe uPresident Ramaphosa azange awuphuleni uSection 89 we-Constitution, lokho kubizwa nge-violation. USection 89 ukhuluma nge-impeachment of the president, ukuthi yini nani eyenza upresident ayi-impeachwe noma upresident avotelwe eParliament ukuthi axoshwe, aphuqe yonke into nama-benefits, onke ama-packages akhe and everything. USection 89 uma ngabe ephule i-Constitution. Yayibona? So-ke inkantolo yomthethosisekelo iye asithatha isikhathi eside ukuthi siphendule noma isenze sazi ukuthi ngabe uPresident Ramaphosa kulo daba lwasephalaphala kukhona yena umthetho awephula, ikakhulukazi i-Constitution le okufanele ayivikele, abe yi-citizen yokuqala ukuvikela i-Constitution, ingabe yena wayiphula na? Uzokhumbula ukuthi uPresident Zuma kwake kwaba nama-case afana nale votelwa eParliament ngayo indaba ye-Constitution. Kwagcina kuthathwa izinqumo, izinkantolo zazishesha uma kuPresident Zuma ufuna kuthathwa izinqumo kuthiwa uyiphulile i-Constitution and everything like that. Kodwa la kulo daba lwababa uRamaphosa kuthatha isikhathi eside. Why? Kungani kuthatha isikhathi eside kangaka? So-ke silindile manje ngoba phela ithe i-Constitutional Court izoyikhipha le judgment. Kodwa khona izinto okufanele uzibuke la. Uzokhumbula ukuthi kusena case enye futhi la ye-CR17 campaign. Uzokhumbula ukuthi ukungena kaPresident Ramaphosa ngo-2017 abe upresident we-ANC kwaba nezinto eziningi ezingabazisayo nezisolisayo, kwasebenza imali eziningi lapha ukuthi uPresident Ramaphosa agcina abe upresident we-country. Uyakhumbula ukuthi abantu abaningi abanikela lapha bemnikelela ukuthi akhankase, benikele izimali, kwathiwa bafihlwe ukuthi obani ababemnikelela izimali.
izumbulu ngezumbulu ukuthi agcine wena ukhetho. Yebo, inkantolo zathi akufihlwe. Omunye wayekhona lapho kulawo majaji ayethi akufihlwe konke okwenzeka ku-CR17 campaign. Ubani na uJudge Dustin Mlambo. Yayizwa leyo nto. Omunye owayehamba phambili lapho ukuthi akufihlwe yonke into. Yayibona? Manje uJudge uDustin Mlambo useyisekela lika Chief Justice Maya ongiyena ophethe Constitutional Court. Insho njengamanje South Africa kuphethe umama uMaya, uJustice Maya, isekela lakhe ulo Dustin Mlambo, lo owathi akufihlwe onke ama documents eCR17 campaign. So thina abanye sikubuka njengokuthi lesikhundla sitholile uDustin Mlambo sokuthi abe isekela lika Chief Justice uMaya ophethe manje eConstitutional Court. Kwakuyi reward evela kupresident. Umbono wethu thina masiyibuka njengomfo kaMkhonza ukuthi wayesembonga uPresident Ramaphosa ngalesikhundla uDustin Mlambo ukuthi bambala naso isikhundla sokuba uDeputy Chief Justice. Usemathubeni amaningi njengamanje uJudge uDustin Mlambo ukuthi after umama uMandisa Maya kungene yena party Constitutional Court. Then you ask yourself ukuthi yini obongayi expecta vele kule judgment elindelwe lapha eConstitutional Court uma kunamajaji afana noDustin Mlambo? Yini obongayilindela? Cha, ngiyadlula nje lapha, ngifuna isigcile kakhulu kuloko. So ke sokhumbula ukuthi ipressure ebeyilokhu ifakwa amaqembu epolitiki kuPresident Ramaphosa ngodaba lwephalaphala wake wazama even ukuresign ukuthi aphuma kube nepresident. I-ANC again yathi never, you can't resign. Asiqhubeke sibabonise ukuthi thina singakwenza sikuvikele njengoba ephethe nje namanje. Uyayibona leyo nto? So kasazi bafowethu, njengamanje makuphuma le judgment ye-Constitutional Court sizobuka ukuthi ithini. Nakuba nje mina njengoba ngihleli la ngicishe nginawo umbono ukuthi le judgment esiyilindele lapha eConstitutional Court ngeke ize iveze ukuthi uPresident Ramaphosa uyiviolateile iConstitution. Iyipho ni case oyaziyo uPresident Ramaphosa akayiluze inkantolo? Cela ungitshele yodwa. Yini ekwenza ucabanga ukuthi le uzoyiluza? Mhlambe lenkantolo le yomthethosisekelo izomthola enecala lokuthi uphule iConstitution. Angiboni nekuzokwenzeka. Buka lesikhathi over a year. Yini lena beyenziwa amajaji? Ngoba kubukeke ngathi bebazama ukudokotela lento abazoyikhuluma ukuze izozwakala ngenye indlela kithi. Mina ngikholelwa nje ukuthi lento esiyilindile ekuthiwa i-judgment ezephuma eConstitutional Court into engekho nje, engeke isize ngalutho. Sizobona uRamaphosa ekhishwa phambili as usual. Angazi wena uyibuka kanjani. Ukube iConstitutional Court beyineqiniso, i-judgment esiyilindele silindele ukuthi isitshele iConstitutional Court ukuthi njengoba eshilo uformer Chief Justice uSandile Ngcobo kwi-report yakhe ukuthi the president has a case to answer, sifuna ne-Constitutional Court isho nayo same thing, ithi the president is really ngempela indeed he has a case to answer. Yiloko esikulindile ukuze siqhubeke siyihlonipha inkantolo yomthethosisekelo. Kufanele ivumelane nobani na no former Chief Justice uSandile Ngcobo ithi nayo the president indeed has a case to answer. Kumele aphendule iSouth Africa ngephalaphala. Injalo nje. Mangabe kungenzeki lokho kuyoba nzima ngathi njengeSouth Africa ukuthi sihloniphe lenkantolo. Kuyoba nzima ngabanye abantu ukuthi bahloniphe inkantolo. Awungitshele nje futhi buka for example kulamalanga bekuphuma indaba ezithi uSergeant Fani Nkosi kuthe emagrade noma kuyogaselwa emzini wakhe kwatholakala inhlavu inhlavu, ibhamu nemali angathi about over 50,000 rand eyatholakala lapha endlini yakhe. Into ekanjalo nje. Uma ngabe abantu abafana nabo baba uFani Nkosi
uSergeant Fanenkosi bengathi ngeke mina ngiboshelwe ukuthi kutholakala imali engaka emzini wami ngoba nopresident wethu kwatholakala enkulu kunale etholakala kwami umuzi. Nimbopha nini yena? Niyabona ukuthi lo daba luka President Ramaphosa lubeka siphi isibonelo esibi kubantu base South Africa nakubantu abagangayo. So uma ngabe inkantolo yomthethosisekelo ineqiniso ifuna ukuthi umthetho waleli uhlonishwe, kufanele yenze example ngopresident wecountry. Yehle ishone phansi kubo Sergeant Fanenkosi nabanye abenza same thing. Kuze sibone ukuthi ineqiniso. Uma ingakwenzi lokho inkantolo ngeke size sihloniphe. Ngoba siyibona njengento ebekelwe imithetho ya South Africa ebekelwe abantu abathile, kodwa imithetho le ingasebenzi kwabanye abafana noRamaphosa. Uyayibona le nto le. So ke silindile sifuna ukubona ukuthi kuzokwenzakalani. Siyilinde ngabovu le judgment. Uma ke inkantolo yomthethosisekelo kungenzeka imthole ukuthi indeed uyiviolateile iconstitution. Uyayizwa leyo nto? Okungenza ukuthi iSouth Africa izamazameke. Uma nje iconstitutional court ingathi indeed the president has violated the constitution. Uyazi kuyobe kusho ukuthini lokho? Kuyobe kusho ukuthi usection 89 iParliament kufanele lihlangane li-implement with immediate effect. Upresident kuvotwe kufakwe imotion, kuvotwe ukuthi uya-impeachwa. Uzophinda ubone i-ANC yomvikela. Mawucabanga wena lamaqembu aku-GNU njengamanje, lawa aku-GNU ne-ANC ayovuma yini ukuthi uPresident Ramaphosa impeachwe noma axoshwe as upresident wecountry? Yila sizobona khona-ke ukuthi ngempela le GNU ephethe ingabe ibeka iSouth Africa kuqala noma izobeka uCyril Ramaphosa. Yila sizobona khona amaqembu afana no-DA no-ANC ukuthi uma ngabe kuthiwa upresident violated the constitution, azomvotela yini ukuthi akhishwe eParliament, babeke iconstitution yecountry phambili njengoba kusho section 89 weconstitution. Sikulindele lokho. Wena ngombono wakho nje obuhleli lakho lapho mawucabanga kuzokwenzakalana. Mawucabanga yini ezoshiwo ngamajaji enkantolo yomthethosisekelo ngalolu daba lwephalaphala? Do you think azothi uPresident Ramaphosa uyiviolateile iconstitution noma uyipholile iconstitution? Or you think azombeka ebuhleni ukuthi ayikho i-violation ayenzile noma azange aphule umthetho? Ucabangani? Mina njengomfoka Mkhonza sengishilo ukuthi ngokubuka indlela already i-Constitutional Court esilisingathe ngalo lo daba kuze kube manje nesikhathi esesidlulile, mina ngizothi ngeke imthole njengomuntu oviolate iconstitution uRamaphosa. Izombeka nje ebuhleni. Umbono wami lo. Ake sizwe wakho ke sixoxe ngalo daba. So ke ake siyibambe la okwamanje. Kodwa into engingafuna ukuyisho la ukuthi uma kuwukuthi ngempela i-judgment le iyaphuma ivuna uRamaphosa noma ikhipha uPresident Ramaphosa phambili, lokho kuyobe kushayela isitembu kwinkulumo eke yashiwo ulokhunjana uleader we-ATM u-Honorable Vuyo Zungula ukuthi iSouth Africa njengamanje is run by one man, that is President Ramaphosa. Uyena osibambe kanje siyi-South Africa. Uzokubona lokho ngokuthi i-Constitutional Court ikusho futhi igcizelele ukuthi uPresident Ramaphosa ungaphezu komthetho wase-South Africa. Yiloko engifuna ukusho la. Mfoka Mkhonza lo. Uthini umbono wakho ke? Sisengamtrusta yini uPresident Ramaphosa? Sisengayitrust yini inkantolo after lo daba lwasephalaphala lidonsa isikhathi esingaka kungafiki esiphethweni ngalo? Ake sizwe umbono wakho. Ulindeleni kule judgment ezayo? Thank you so much. Asihlangane kuma comments. Ngiyanibonga kakhulu. Ngicela niqhubeke nisubscribe kule channel, nisupporta le channel, niqhubeke nifollow na TikTok, niqhubeke nisupporta ngama comments. Yiwe engiwajabulela kakhulu ngoba siya engage. Asihlangane ke kwelandelayo. Mfoka Mkhonza. Thank you so much.